usejele angakushela ungaphandle uthatha imali yakini uzomkhokhela la ejele uzomnika ejele engakukhombile ngoba njengoba esejele nje ususwe lapha ya ngoba yindaba kunama spirit akhe asebenza ngenye indlela ingakho esejele omunye usejele kanti ngempela bakithi akanzi lutho nje kuphela ube nama spirit avele amsebenzisa ngendlela angayiqondanga naye nangayazi wayithola sesejele manje sesejele and uyabona bengabe usejele uzuhambe uye ejele elifana nemangawungi lapha ya emangawungi ziyazi igebengu bayazi abantu akulona ijele okudlala leyana it's a maximum prison le lona ijele okudlala ijele la igebengu zangempela ezikhona ezikwazi baba ukuthi bengabe zibheke ukuthi njengamanje ngidinga bani angidingi bani njengamanje ngidinga and igebengu ziyamhlonipha umuntu wesifazane ziyamhlonipha uyabona ke mangabe bethu ukukhulunywa ngesigebengu nomuntu wesifazane isigebengu siyamhlonipha umuntu wesifazane so umuntu siyakwazi isigebengu ukufunda ingqondo uhlakaniphe kangakanani mase siyabonga ukuthi ngingasebenza ngalo so noThabo Bester umqondo wakhe ngoba uyisigebengu by nature ukwazile wagijima fast wabothi nangu umuntu engakwazi mina ukusebenza ngaye ngigcine ngifeza inhloso kodwa ngaye ngoba yena uyona ukuthi engidingayo umuntu la madoda ekufuna ngempela azwelwe oyithole sekuyitrap ngempela kanti akahlakaniphela ugebengu uDr Nandipha la wagcina sezigaxelela kuDr Nandipha ke naye kodwa uyena one network ngempela ngibengibezwa abantu bethi abantu hey uThabo Best na yonke network emhlabeni ubeqhumana kanjani esejele ubekhokhela kanjani abantu esejele umuntu owugabhadiya abafathi ngiyanitshela uDr Nandipha la yabo uDr Nandipha ugabhadiya so ngifuna ukuvezani la ukuthi uma ngathi uDr Nandipha aphinda athole elinye ithuba lokuthi lemhlabeni aphinde futhi abhekane necareer yakhe esefundele isifundo uyoyi-excel icareer yakhe kodwa njengamanje uDr Nandipha baningi abantu ekade ekhuluma nabo bamofarisha abanye usizo ngendlela ebekhala ngayo baningi abantu ekade yabona efike seyincengela baningi abantu ekade ebuya jabule nabo uDr Nandipha umuntu ogabhadiya ngeke mina ngilongibheka ukuthi uThabo Bester na uhlakaniphile ngoba vese uyisigebengu and uyilesigebengu lesihlakaniphile kodwa makuthiwa umuntu hayi baba lalela ngiyakufakela mina gcwala baba ukuthi uyayizwa noma uyizwa hayi baba kwakho lokho mawusala futhi ungaphindi uyisalele ngoline wakho kodwa mina nje ngiyakufakela yabo ingaka ngithi lezi zinto azifuni mawuyibuka uyibuke ujaha ukuba judgmental azifuni zifuna ujule uconsult mina ngiyaconsult mina nesigodlo sami esile elokhuzane edamini ngiyaconsult mina naso mase kunento nje sengifuna ushosho ngiyaconsult mina naso ngiyaconsult andizobona futhi uDr Nandipha ngeke baba ngendlela ahlakaniphe ngakhona ngeke futhi azagwetshwe ngaleyo ndlela ngoba yindaba usengisazobona ngeke azagwetshwe ngaleyo ndlela ngeke azagwetshwe angiphiki uzokuthola yena uswazi oluncane kodwa hayi olukhulu kunje cwa phinde futhi simbone futhi yabo kodwa uThabo yena eyakhe kumshubela ke ukumjampela ngoba yonke into manje izothwala uyena vele indoda yenze njalo mayisejampile baba iyayibamba mayisipholela izandleni ibambishiwe isipholela izandleni yabo vele umthetho leyo yabo njengoThabo Bester leyo nto umthetho futhi intshayelelo leyo ukuthi uyibambishisa nje ulibambashisa phelele izandleni ngeke njena wena uaccuse unkosikazi uaccuse wena ulokuthi hayi nomngami umngakho uyamkhipha usale wedwa ubambishisa phelele izandleni yabo so uzothola uswazi luzoba lincane futhi kodwa umuntu ohlakaniphile ngitshela mina ngoba clever uDr Nandipha ohlakaniphile namanje uyabuka nje athi awubheke lezi inyoni lezi yena ohlakaniphile uyena ke umuntu